Abantu abazalwa ngoMeyi ayenzela ngitshela indaba zenu mina. Bantu abazalwa ngoMeyi kusukela ngomhla 21 kuze kuyofika kumhla ka27 kuleyo period leyo. Uzani nihlale la. Ngitshela indaba zenu. Ayelani la. Yabona ninga prepare nje ukuprepare. Whether ukukhuluma, uprepare ukukhuluma, uyokwenza interview noma uyokwenza presentation noma ikwara kwasha kwacisha. Into nje iphathelene nepreparation. Oyenza as a guidance kodwa yazi ukuthi ngeke uyilandele yezwa. Awudalekanga nje wena kanjalo, udalela kanga ukuthi izinto uyitheklisha manje as they happen right now. Nako kunye futhi okumele ukuthi ukwazi. Into ebaluleke kakhulu kuwena yilento yamanje. Yabo into esidlulile kuwena ayikhounti kangakho. Into esidlulile yile yamanje into ebalulekile kuwena. Yabo. So mina ngizokunika iadvice ke mfethu. Deala nento as it comes right now. Yabo. Don't try to overthink what you are going to do, what are you going to say. Don't over prepare because eventually you are not going to follow that plan. You have seen yourself doing that many times. May 21 to 27, deal with things as they come right now. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha othi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Angifuni ukukhuluma izinto eziningi ngoba ngifuna ukukhuluma nje delineate and articulate and elaborate on just one aspect. Lento ye now. Yabo, the now part. Iyona nto omele udile nayo ke leyo ke. Lo period labantu engikhuluma ngabo, iyona nto emele uthi bedile nayo ke leyo ke. Yabo, ihambisana nani le nto leyo? Vele ihambisana nokuba busy vele. Laba abantu ba busy emqondweni yabo ba busy laba bantu. Uyezwa? Ba busy emqondweni to the point of being busy physically. Omunye ubusy kodwa awumazi ubusy ngani. Why? Ingoba manje njengamanje right now I need to do something. If I'm not talking, I am thinking. If I'm not thinking, I am acting. Whether I'm reading or I'm scrolling or I need to be doing imanje balekile kuyena. Yabo. So ile preparation ade ngifuna ukukhuluma ngayo kahle kahle ukuthi ungazami. Yabona ipower yakho mfethu. Umuntu ozalwa ngale period ade ngisho. Ipower yakho ayike ekuthenini wena uzame outsmarter iuniverse ukuthi what are you going to do if something prevails or if something show up or shows up. Wena okwakho ukuthi utrust ama instincts akho nobuwena ukuthi every time in the present moment right now ngizokhuluma into ekufanele ukuthi ngikhulume. Ungayi overthink. Don't try to complicate things. Ngizokhuluma into efanele ngikhulume futhi izobe iphume ngale ndlela ekumele iphume ngayo. Ngizokwenza into emele ukuthi ngiyenze. Ipower yakho ilapho ke. Yabona wena once you try to over prepare and overthink and over complicate things uzozidisturb uziqede. Obona ngoba uma kuthiwa uyokwenza interview noma uyokwenza presentation noma uzokhuluma nomuntu kunezinto vele uzikhulume nje ungazazi ukuthi ziphume kanjani. Uthi ubona ukuthi le nto leya angiyazi nami iqhamukephi. Kodwa once wazizama ukuthi uyazi prepare. Hayi baba. Kuzobe enye into ke lapho ke. Awekho amandla akho lapho. Le nto yenze as a guideline. Kodwa wazi ukuthi uzobona nawe by the time uthi uya present. Uzobona nawe ukuthi kahle into engiphethe yona engiphazamisayo ke tu. Mangabe ngithi ngilandelayo mhlawumbe you can make ama key points and keynotes just to have that structure, yabo. But
wena nje mfethu uyayiplug and play. Plug and play nje mfethu. You can talk for 2 hours. Take it from me. I'm just like you guys. Take it from me. I can talk mina for the more than 5 hours mina. No preparation, nothing. Even the whole day I can talk. As long as there's water here, I can talk for the whole day. Freestyle and talking science for that whole day. I'm not just repeating myself. I'm talking science. And I didn't prepare. But give me preparations. You'll see. I'll only going to talk about one point. Yeah, could my point a lot and then we are done. We are digress manje. Usayilandele yonke lento. And ifana nesihlahla nje leyanto. Lento eniyona ifana nesihlahla ukuthi mangithe mi khuluma ngento le. Nansi khuluma ngalento. Le yodwa nje. Nina nifana nokuthi ke istem leso. Sisihlahla stem siqo. Yabona ke mase usunginike lona usunginike isiqo. Asekho ke isidingo sokuthi uphinde ungibreakele down ukuthi kuyona kumele ngithini. Yabo? Kuyona kumele ukuthi ngithini. It's a matter ukuthi nje manje I can branch from that one thing that you told me to talk about. I can branch multiple times. As long as I know it. As long as I know it, I can branch and branch. I can talk. Ngiphendule ngale ndlela le engithanda ngayo. To the point ukuthi you guys you can put many things ngenkulumo eyodwa nje. You put many things. Power yeni lapho. Kulento engikhuluma ngayo, ipower yenu ngithi ipower of the now. That is why nina good people. Nina ngikhuluma ngayo May 21 to 20 26. That is why kubalekile nina ukuthi nenza ama meditation. Ningahlukana into ekuthiwa meditation. Meditateani. Ngayithatha kancane ekuthiwa meditation. Yeah, to May 27. Yes. May 21 to May 27. Ngayithathi kancane into ekuthiwa meditation. Yenzeni meditation. Ngoba imiqondo yenu go wild ngale ndlela. And uma ngabe ni present la manje, ni powerful ngenye indlela. Ipower yenu lapha uyimanje. That is why ingani affect kakhulu ipast. Uthola ukuthi lento epast ukuthi ngidlule phi kanjani idlulile done. Ama memories lezo zinto lezi enjalo uthola ukuthi couldn't care less. Kubalekile ukuthi ngenzani manje going forward, yabo. So nibalekise ke meditation ngoba uthola ukuthi uvele ube aware manje ukuthi you are alive and you are here, and then uthreatenishwe i-awareness, and then bese you find yourself self-destructing. Self-destructor ke manje ngazi ukuthi you are superficial. You find yourself thinking to keep yourself busy and not be aware of the moment, or doing something just to fill up this uncomfortable gap. Yabo, let me at least do something. Let me call someone, or let me yabo. So ukuthi this gap, this awareness gap is make you so uncomfortable of it. It's like there's something bad that is going to happen. So let me distract myself with something. Let me think. Let me go wild with thoughts, or let me scroll, or let me do something just to fill up the gap. No, your power is in the now. Yabo nje awuyifundisa ukuthi akube aware nje ukuthi I'm here right now for 5 minutes nje. Uzobona ukujwayele lokho. Yabo, ngobani nina in now. Power of now is very important. Lento engikhuluma ngayo ke ni isingahlukana ineminxa yakhona ngoba nifana. Isingahlukana ke manje ukuthi ke ithini profile yenu, nihlukene kanjani ke, ni expressa kanjani lento. Isingahluka khona ba ama investigator, khona ba ama mathia, but nama individual vele ke. You like to be alone and do things alone. You don't belong and all of those things. Yabo. Khona abanye nihlukene ngokuhlukahlukana kwenu. Yabo. Kodwa nje the moral of the story, don't beat yourself up if you find yourself don't follow the preparations. You freestyle.
don't beat yourself up.